Ngithembisile ke la ukuthi makukhona mhlambe okusalayo kule topic le ebesikhuluma ngayo yezithwalo ngizobuya ngizocacisa. La ngizocacisa kakhulu ke ngokungeniswa kwemimoya yethunywa, ngoba imimoya yethunywa nomoya kaNkulunkulu imimoya leyo yangaphandle eyimele nje yodwa engenayo into yokwenza nemimoya esuke ifukamele noma esuke imbethe ikhaya. Ilokho-ke okwakwenza ukuthi amabandla noma izindlu zamasonto noma amathempeli abe ngaphandle noma iy'ndawo zokukhonzela zibe ngaphandle kwamagceke, ziqikelele nje zodwa ey'ndaweni eyisiganga ngoba umoya ohlanzekile loyo. Ingakho-ke kakhulukazi makuthiwa abantu bayongena endlini yesonto kube nendlela, there's a certain way ekumele abantu bagqoke ngayo babeyongena esontweni, ngoba lapho kusuke kukhona umoya kaNkulunkulu, umoya osuke uhlanzekile, umoya osuke uzoletha ukuphila kubantu, umoya osuke uzohlambulula abantu ekungcoliseni okuhamba kuhambe kwenzeke emizini yabantu ngokuhlukahlukana. Angithi-ke njengoba ikhaya nekhaya nje linobukhosi balo, kubekiwe ubukhosi emakhayeni, kunemimoya yabadala, amakhehla nezalukwazi okuyizona eyibusayo phakathi kwekhaya, okuyizona eyifaka i-order phakathi kwekhaya. uNkulunkulu wakubeka lokho ukuthi khona amakhosi akumele ame phakathi kwamakhaya, amele ubukhosi emakhaya, afake i-order emakhaya ukuze kube nokuphila okukahle emakhaya. Kungabi khona ukungcola okuzokwenzeka emakhaya, okuzokwenzeka egcekeni. Angithi njengoba kusuke kunalobo bukhosi lobo phakathi kwekhaya, kuba nobaba kuba nomama, ibona abavumelekayo phakathi kwekhaya ukuthi benze basondelane ukuze umndeni ukhule umndeni. Ngikubeka ngenhlonipho. So lokho-ke njengoba iy'khathi zishintsha nje manje, kuningi-ke okubuye kwenzeke egcekeni, kube khona ukulalana okuningi, ukulalana okungekho kulaba uNkulunkulu asuke esiba anike igunya lokuthi balalane, kepha kulalane nalabo abangenalo igunya phakathi kulelo gcekelelo. Lokho-ke okungcolisa imimoya kaNkulunkulu okuyithunywa, lokho-ke okwenza ukuthi kuklasheke. Ingakho amabandla noma izindlu zamabandla noma zesonto ziba ngaphandle kwesonto, ngoba lento leyo iyaklasha. So uma isiklashile-ke leyo nto leyo, indlela right noma elungile yokuthi-ke uyoyicelela nawe la ushayise khona, phuma uye endlini yesonto emoyeni ohlanzekile, ufike ukhuleke lapho. uNkulunkulu lapho ngishayise khona, lapho engenze khona ungahambisani nemigomo yakho, ngicela ungithethelele. Uthi uNkulunkulu masiza kuye nezona noma ziyibomvu kwegazi, uyayihlanza zibe mhlophe. Imagine-ke ukuthi lokho kungcola kwenzeke kulelo gcekelelo, nesonto futhi likaNkulunkulu, indlela kaNkulunkulu yokukhonzela ikulelo gcekelelo. Angithi uyabona ukuthi ukuphi la ozohamba uye khona, uyoguqa khona, uyocela intethelelo ngokwenzile okuyisono, ekubeni wenze egcekeni elilodwa lapho umoya kaNkulunkulu was supposed to cleanse you okhona. Ingakho-ke kuba khona ukuklasha kwemimoya lapho. Ingakho uNkulunkulu ethe abazali bethu, uNkulunkulu bethu bokuqala emhlabeni, ibona abasuke bebusa emakhayeni, ngoba uxhumana nabo uNkulunkulu ukuthi basikhulise. So njengoba bekhishelwa ngaphandle, even naye loyo osuke ekhethiwe, osuke ewumlusi, mayongena endlini yesonto le ngaphandle na ezintweni kade ezenza egcekeni, ngoba angithi umuntu naye kunezinto azoyikhuluma mhlambe angayikhulumi kahle, abone na ukuthi ngathi ngishayisile nje lapha. Maye sikhuleka kumele ahlambuluke ukuze angangeni naye endlini yesonto le ngaphandle, angene engahlambulukile, kumele ahlambuluke. So yizo zonke-ke izinto lezo ezidala ukuthi kungabi khona i-order manje emindenini, ngoba kwasuke
abantu ababenikwa amandla ukuthi bakhe amabandla bawakhela ngaphakathi emabandleni. Unomthakathi uphosela imithi yakhe lapha kungcoliseke umoya kaNkulunkulu. So njengoba-ke zaguqulwa-ke le mimoya le, njengoba ngichazile emavidiyweni adlulile ukuthi manje isebenzele usathane, so ishuthi ifihle ngaphansi komoya kaNkulunkulu ohlanzekile njengoba ithwalo ngendlela ezaqala ngayo. Imagine-ke uthatha lo moya ohlanzekile, wena oyitshela ukuthi iwona lo nkulunkulu akwembese wona noma ofike emhlabeni umbathile ukuthi uyophilisa abantu, uyolusa abantu, kanti akusewona lowo moya loyo ohlanzekile kaNkulunkulu, sekuwumoya wamadimoni. Thathe lowo moya-ke wena-ke uyowulanda lapho. Wathe lo moya mawuvuka kuwena, hamba uyolanda, ngenzeka kusehlathini, ngenzeka kusemanzini, ngenzeka kusezibeni, bese ungenisa ngaphakathi. Iqala lapho-ke inkinga, ngoba njengoba uzongena lo moya ungahlanzekile umubi, uzoxosha abanikazi bomuzi abahlanzekile abamhlophe, uzoxosha ubukhosi baphakathi kwaleli khaya, uzoxosha idalo okuyizona eletha i-order phakathi kwekhaya, eletha inhlanhla ebantwaneni, egade umuzi ukuthi makukhona okubi okungenawo la phakathi kwekhaya zisikelele noma zifihle izingane zala ekhaya, ukuze whatever le abathakathi abasuke beyithumela phakathi kwekhaya ingasebenzi. Ibona-ke labo bantu-ke laba engikhuluma ngabo ukuthi abazwani nomngcola, ngoba basuke behlanzekile, basuke bekhona la ekhaya ukuletha i-order. Wena mawufika nale mimoya-ke yangaphandle, nawe njengoba ngithe bakhona abenza abazi, bakhona abasuke bengazi, ngoba le mimoya le icishe yenza izinto ezicishe efane exactly noNkulunkulu ayasebenzisa aphilisa ngazo. Amadimoni antshontsha uNkulunkulu akwenzayo noma asekwenzile bese ekwenza okwawo, bese abantu bayadideka-ke lapho. Ingakho uNkulunkulu uthi masimfunisisa asijule imicabango yethu, let's push ngendlela esicabanga ngayo ukuze sizokwazi ukufinyelela eqinisweni lakhe. So le njengoba uyilanda-ke le moya izongena, ifika lapha phakathi kwekhaya, kuhle yonke into ikahle, ihamba kahle yonke into, iy'ngane ziyasebenza, kunokuphila la ekhaya, makukhona abagulayo bakwazi ukuphila, bese iyafika le moya osuke usufike nayo ukuyingenisa la ekhaya. Nawe uyitshela ukuthi hayi, imoya yamandla, imoya yethunya izongena ngaphakathi kwekhaya, kanti akusesiyona le moya kaNkulunkulu le ehlanzekile. Nakhona njengoba uyingenisa le moya, bengamele ukuthi uyingenise, bengimele wakhe indlu ngaphandle ukuze le moya lo ufika nayo ufike uyingenisele lapho ukuze ingaclash nemoya yasekhaya. Indlela kwakwenziwa ngayo-ke le, noma kuthiwa uhlanzekile noma kuthiwa uhlanzekile, imoya le okumele kube khona indlu oyakhela yona isebenzele lapho, ingahlangani negceke lasekhaya nomsamo yasekhaya, ngoba kuzoclasha. Ingakho-ke sekungaka-ke ukuhlupheka okukhona emhlabeni, ubuqili obasebenziswa amadimoni labo ukuthi akwazi uku-accessa imsamo yabantu, bese eqhubeka ngokuchitha igazi ngezithwalo phakathi kwekhaya ukuze kube khona ukuhlupheka okungaka. Sithi thina siyocela, siyoshisa impepho, sokhanyisa amakhandlela asekhanyisa noma asesondeza le moya engcolile. Impepho sekhanyisa sesondeza le moya engcolile, ngoba abantu bakini abahlanzekile abamhlophe sebephumile ekhaya, bexoshwa ile mimoya-ke. Into-ke leyo eyenzeke emindenini eminingi, not yonke-ke imindeni eminingi ebisiphila noma eyaphila noma eyaqala ukuphila ngaphansi kweyithwalo, ngoba uNkulunkulu njengoba esebenza emfihlakalweni nje, uyakwazi ukuthi uyakhona kwaziyo ukubasikelela abafihle ekutheni kube khona izinto azobabonisa zona ezokwenza zibacacele ukuthi hey, sesiyaphuma manje, nayo indlela ekumele isambe ngayo. Akhona-ke amakhaya akwazi ukusinda kulezi ithwalo noma kulo mbuso wamadimoni, noma-ke yayingekho into etheni ayingayenza, ngoba umoya uyiwona owabusa kwakuwumoya wamadimoni, until kufika isikhathi uNkulunkulu ayesibekile ukuthi uyowubuya azokhipha abantwana bakhe ngaphansi kwalo mbuso wamadimoni, njengoba sibona kwenzeka abantu abaningi bevuswa, beboniswa izinto, amabandla kube ngathi kuse kukhona ukuntengantenga. Angithi ukugibelana kwale mimoya le eyalethwa phakathi kwekhaya
kunganakwanga ukuthi akusiyona le moya kwakumele ilethwe phakathi ekhaya, imoya yangaphandle esiyangena ngaphakathi ekhaya yase iteka over noma yafoster ukuthatha over imsamo ukuze kusebenze yona le moya le, imoya yasekhaya okuyiyona uNkulunkulu ayebekile ukuthi isebenze, icindezeleke, igcine iphumela ngaphandle. Bengithi ke mhlambe angicacise lokho ebantwini bangaboni ishift engaka emabandleni, bangaboni ishift engaka emakhaya, beyibuza ukuthi kwenzakalani. Yileyo nto ke enzakalayo, imoya ke manje isiyahlanzwa ngokugibelana kwayo. Imoya beyigibelene ngalendlela obekunzima ukuthi ikwazi ukuhlukaniseka until uNkulunkulu kuze kube uyena osukumayo ekuthini ke asondele ngokukhanya ukuze le moya ikwazi ukuhlukaniseka, kube khona imoya ekumele iphume emagcekeni abantu ibe ngaphandle, ihlanzwe naleyo moya mase iphumile ngaphandle ukuze kusuke le moya yamadimoni usale lo moya kaNkulunkulu wokuphila oletha ukuphila. Umuntu mayengena endlini yesonto afike aphile, okumele azosizwa ngemimoya noma kuzophakanyiswa umoya ocindezelekile kuyena, kufike kwenzeke lokho ngoba bengasenzeki lokho. Abantu instead bebecindezeleka emabandleni. So bengithi ke mhlambe angicaciseke lokho. Ngicabanga ukuthi ke ngale topic le iyaphelela ke namhlanje la cabanga ukuthi ke kuyacaca konke. Inkosi inibusise.